Ngandla kwethu, bantu besiqhubeka nale video, sifisa ukufaka i-disclaimer ukuthi le video ayigudli muntu futhi ayiphethe amagama abantu. Zonke iy'phakamiso ey'zovela kule video akuzona ezeguluva TV. Indlondlo yamanzi 6 days ago ike yaphosta ukuthi ihambile yayothandaza ngenhloso yokuzocelela uxolo e-KZN kulezi y'khukhula ebezikhona. Hhayi, unfortunately, amakhosi adinwe ngokweqile and bathi zisazoqhubeka ngoba ikakhulukazi kukhalwa ngezithwalo kanye namakhosi ahleze ey'hlalweni ngokungemthetho. Alright, umfowethu lo indlondlo yamanzi ebisho lesi statement. Mumva nje kunensizwa la naye esikhathini esithi asicishe sifane esiphonene nesiphosto kundlondlo yamanzi umfowethu odlulisa umbiko othi awufani. Okamfowethu ubewudlulisa ephejini laMandla Chris obuzwakala kanjena. Kunensizwa yaqala last year ukungibhalela ngisabathe ngiyayiziba lokhu ibuyila iphela umoya. Ithi kunesibonakaliso nomyalezo okumele siwuzwe sonke siyisizwa okungenza ukuthi lwehle ulaka lezimvula ezibulala abantu. Le nsizwa ithi singabheka ngisho ipage layo ibifike isibhale isigameko bese kungapheli namasonto amabili senzeke njengoba ibisho. Ithi le ndoda ithunywe yinkosi umqali wendlela owasungula ibandla lamaNazaretha. Ngiceleleke ukuthi ayenze ividiyo kusasa sizwe ithini ngoba engiqaphelile isho ngqo lokho okushiwo indlondlo yamanzi. Chaza yena uMandla Chris. Bafowethu ngaphandle nje kokumosha isikhathi asifake ividiyo uyizwele then bese uyakhomenta wena ukuthi ngempela lento uyizwa kanjani noma ifika kanjani kuwena. Yiphi indlela wena oyibona isisombululo noma indlela okungenzeka ngayo noma indlela okungatholakala ngayo nje isisombululo bafowethu. Enza njena-ke njengamanje wenza sure ukuthi upressa u-subscribe button, uyalike bese uyayilinda ividiyo ziphele, comment bese uyashare nomunye umuntu mhlawumbe ongayikhuluma naye nizwisane ukuthi ngempela yini engaphuma nayo or yini engenziwa ukuze kube njena or else sohlangana kwi-comment section nayi video thokozela. Sanibonani, sithemba ukuthi-ke niyaphila. Igama lami nginguThongonkulu, ngingumntwana wethongo. Kunezinto-ke la ezijulile enyaye ngivuke nazo ezibalulekile ezinhle nezimbi ngeNingizimu Afrika. Angazi-ke noba ivoice yami izozwakala kahle yini ngoba iyilento-ke eyiyona. Kodwa ngaphandle nje kokuchitha isikhathi asihlale odabeni. Ngezi 15 zika September 2023 ngaba nesibonakaliso lapha kufika kimi amakhosi angembethe athi kimi, Thongonkulu, kunento uShenge ahamba emhlabeni angayilungisanga. Ngathi mangibuza ukuthi yini leyo nto ayisethi kimi amakhosi, lento esikhuluma ngayo angayilungisanga isesihlalweni sobukhosi bukaZulu. Ngase ngibhala ephejini lami ngeze 15 zika September 2023 ngabatshela abantu ukuthi kunesibonakaliso engivuke naso. Amakhosi engitshela ukuthi inkosi yakaButhelezi eKhotheme kunento ahamba emhlabeni engayilungisanga. Ngaleso sikhathi leso kwakwenziwa amalungiselelo okuyilondoloza inkosi uMangosuthu Buthelezi. Kwasekuthi ngezi 8 zika June 2024 ngaba nesibonakaliso la engangitshengiswa khona indlulamithi yamakhosi isilo sihlezi ku-wheelchair. Emva kwaso kukhona umalume waso inkosi uMswati. Ngabhala ephejini lami ngezi 8 zika June 2024 ngabatshela abantu ukuthi ngibe nesibonakaliso la ngivezelwa khona indlulamithi yamakhosi ihleli esitulweni samasondo i-wheelchair. Emva kwaso kukhona umalume waso inkosi uMswati. Ukhona-ke owakhomenta ephejini lami because mina ngafunanga ukuthi ngihlaziye. Ukhona owakhomenta ephejini lami wayese ekhomenta ngalendlela le. Ungaya-ke nawe uyofunda i-comment yakhe iphelele ephejini lami bese uhlaziya-ke nezinto ezenzakalayo ebukhosini bukaZulu. Ngoba kuningi engakhuluma kodwa ngokuthi ngiyasihlonipha isihlalo sobukhosi bukaZulu
angeke ngikwazi ukuthi ngikhulume ngakho esidlangalaleni. Asihlabele phambili. Ngezi 28 zika March 2024 kwafika kimi amakhosi, inkosi umqalo wendlela uIsaiah Shembe kanye nenkosi uDingane, inkosi yakaZulu eSakhothama. Bathi kimi Thongonkulu, tshela iningizimu Afrika ukuthi izwe ligubazwe yifu elimnyama. Kuningi okubi okushaqisayo okusazokwenzeka eningizimu Afrika. Ngakubhala lokho ephejini lami ngezi 28 zika March 2024. Wasekuthi ngezi 13 zika May 2024 abuya futhi kimi amakhosi athi Thongonkulu, ulaka seqalile njengoba sasikutshelile. Ngathi mina ngikhuluma ngani? Base bengivezela imvula embi eyayinolaka eyamosha imigwaqo emikhulu eningizimu Afrika, hayi kaZulu Natal but eningizimu Afrika. Kwalimala izimoto zabantu, ingqalasizinda, kwaphuma nemiphefumulo yabantu. After 2 days kwase kufika izwi kimi lathi, izwi vuka Thongonkulu. Ngathi mangivuka ngase ngibuza ukuthi ngikhuluma nobani, lathi izwi ukhuluma nomenzi wezulu nomhlaba. Ngathi inkosi, ulaka olungaka luvelaphi? Lase lithi lelizwi, abantu bami abangilaleli, abantu bami bangihlamukile, luyeza ulaka lwami. Ngase ngiphaphama, ngase ngibhala ngezi 13 zika May ephejini lami ngabatshela ukuthi kunemvula embi ezayo ezomosha imigwaqo emikhulu eningizimu Afrika, ingqalasizinda, izimpilo zabantu, kanjalo nezimpahla zabantu. Ngakubhala lokho ephejini lami. Wasekuthi ngezi 2 zika June 2024 nangempela yafika leyo mvula, yenzeka exactly njengoba ngangivezeliwe, njengoba ngangibatshelile abantu ephejini lami, yenzeka njengoba ubona nje kule post yesolezwe. Ungayenza ke nawe research from ngezi 2 zika June until is 9 ukuthi kwakwenzakalani eningizimu Afrika ngesimo sezulu. So ngizama ukukuvezela lapha ngane kwethu ukuthi lento engikhuluma ngayo angithatha ama chance, nanokuthi into engiyithunyiwe esizweni saseningizimu Afrika ngiyayazi, angidlali ngani. Kwase kuthi ngoNovember kwafika futhi lelizwi kimi lathi, Thongonkulu, sesifikile isikhathi sokuthi ukhulume nabantu baseningizimu Afrika, ubatshele lezi zinto esesikutshele zona. Kodwa nakho kumele kwenzeke. 1, kuzomela uthole iplatform enkulu ezofinyelela kubantu basemakhaya, emalokishini nasendaweni zama suburbs komntakabani. Bese batshela lezi zinto esesikutshele zona, okuyizona ezizonqanda ukuchitha kwegazi kangaka eningizimu Afrika, ezizonqanda ukugobhoza kwegazi eningizimu Afrika, kanjalo nalesi simo sibi kangaka semvula eningizimu Afrika. Kwase kuthiwa kimi, nakho kumele ukwazi, ngeke kuze kube lula ngoba bancane abayokuzwa kunalabo abangeke beze bekuzwe. Iningi labantu liyofuna ukwenza inhlekisa. Kodwa uma uyithola le platform, usebenzisa ama instructions wethu njengoba sikuyalelile, ungakhathazeki ngoba izimangaliso zikaNkulunkulu mvele nqangi zizokuba.